Welcome to another episode of Excel Lokishi. Igama lami Sam Kellogg's intwana yakanongoma ezenze khona la eClermont eMasabini. Namhlanje sino my brother uzosichazela ukuthi impilo yakhe from ekhaya until manje la eTown. My brother unjani? Ngiyaphila bro wami kwamanje. Ngiyaphila nami. My brother ngikhuluma nobani namhlanje? Hawu Thabiso mfethu wakamtoli Sibongo Thabiso udlangamandla. kaMtolo. Okay, usuka ke Thabiso? So ngisuka eMaritzburg baba. eMaritzburg. eMbali. Embali. Oh Yes, ngiyakwazi Embali. My brother awusithathe from Edladleni until manje la estradini. Yeah mfethu basically kuze ngifike lana bafu kuthanda ukuba nzima esami story sithanda ukuba sensitive yabo. So bengihlala nosisi bami kahle kahle yabo bathathu. And boba u3 badala kunami yabo bese So kuba okay nibangaki kuba noma about 4. mina kumangedwa. Okay usibakho Osisi abathathu bese kuba intwana nje ngaphansi kwami ngishiya ngo 3 years. Ngo 3 years sure. So sihlala nabo la ekhaya yabo. Sure. So njoba ngisho ukuthi sami sithanda ukuba sensitive story yabo. Yeah, so the time ngihlele ekhaya ngiyaphanda yabo. So mina ekhaya it's like I was a breadwinner. Sure. Sasesikoleni kodwa noma No, sengiphumile esikoleni. Okay, sure. Ngisiza nosisi bami because ngikwazi ukwenza i-baking yabo. Ngiyaphuma ngiyodayisa amakeke yabo nje ngime ngase clinic. Yeah. Dayisa amakeke ngibuye ntambama yabo. So ngigcine sengilanda noma wengosi. Yabo ukuthi azohlala la ekhaya. Sure. Ngoba sengiyabona ukuthi okay la amakeke ngiyakwazi. Alikho ikeke ngalibhanga mina from up to birthday cake to snowball what ngiyabhanga. Yeah. So ama customer yangena ngiyabona ukuthi imali yangena yabo so ifro ngilande ngithi mangincose uhlala ekhaya yabo. Sure. So that time mina ngiphumile ngiyodayisa amakeke ntwana cha ngintwana ngishiya ngo 3 years. Ushiya ngo 3 years. Cabanga. Yasala ilala noma wengosi. Hawe ma. Mina ngiqala ngokuyisola lento ukuthi no konke enzala. Uqala ngoyisola how after how many days? Mhlawumbe babe sebe nesonto benza le. Wow. Until ngize ngiyitholele mina sengibabamba oqotshweni ukuthi okay kahle lento kade ngiyisola iyona yabo ngoba ngeke uvene ubasukele ungakayitholi Hold the thought. ngayilandela until ngize ngithole iproof ukuthi okay right okay la ngifuna sekhona ubabamba kanjani? Mfethu ngabashanga trip angisazi ukuthi kuno 350 laba baholwayo. Sure. So ngahamba as umuntu olala eposini because ulayini mude lapha eposini yabo. So ufanele ufike ngayizolo. So thina ke solo sazi sibesilale sivuke shabe sibo number 1 number yabona. So ngabashanga ngalo system uthi no yazini sayiposini bazi ukuthi ngizobuya ngakusasa. Ngiyolanda lo 350 lo tholakala yabo. Kanti no relaxela kamngani nami ngichilexe shaya ikhathi amathi ngiyabuya hawo endlini akho umuntu endlini yami hawo banginokhela ubafu la intwana cabanga ngishiya ngo 3 years banginokhela ubafu la uvula mfethu uyena ovula nesikhindi esincane Hawu ngisa umakabani hawo mfethu bangithi ngithe kulele empedeni so kuze ngize ngithatha decision ukuthi no yazini decide akhamba yona lentwana noma khamba mina yabona ekhaya la evula khona ke my king la uvula khona noma la nihlangana khona ubuso nobuso kwenzakalani nenzani yabo ngoba mina into engayisho ukuthi la ngihlangana khona naye ngiyamshaya and that was happening first lento eyenzeka ukuthi mangimbona noma ngabe ngimbona edining noma ngabe sakhahlelana yabo kwaze ndapha ama sister uthi no yazini akubo wena akuhambayo manje ngeke phela njalo intwana uyayishaya kodwa la ngimbona khona nje kufanele azi kusuka lokho sure kufanele azi ukuthi yeah azathi ama sister no yazini ke mfethu sukhathala kuwena phela nawe uyona iowner yalomuzi yabo kahle kahle umkhulu umuntu owayekhona la so sicela wena akusihambelele manje ngoba ngizihambi that's how I ended up ukuthi ngize ngifike la eSouth so njengamanje ngila eThekwini nje mfethu nakhona fika kabi kunzima yini kwenzeka kuyini akukho easy ukufika kubantu ongabazi ungabajwayela yabo banokuthi bakufikise ngendlela engafani yabo mina ngaba nenhlanhla ke kodwa ngathi mangifika la eThekwini ngithi ngiyabuka kuthembu kanje bese imali ayitholakala but then ke ali beach yabo yakwazi ukuthi uyohamba umgebhela umuntu mina ngathi kuseni mangivuka bathi ngiyikhulumela nolwandle yabo phela abanye abaningi banebelief ukuthi ulwandle uyakwazi ukukhuluma nalo ubeke inkinga zakho yabo sengisayihlalele ngisalibuka ulwandle hayi nanga umuntu uyagumula jini yonke uyayibeka la yabona ufana isiqubu hayi nange jump ngene emanzini ulahlile kokugcina hawo
Uthe nje sathi nje sashaya tatamba hawu. Uyaphenduka ngisekho. Yo. Sathile thatha konke ke Impahla zonke ke manje. Hawu ujini ngibone kahle efaka isiqubu. Yo. Qala kanjalo mfethu kuba into engijwayele uthi Mm. ebishi kuyantshontsheka Yeah. Bhazi kunegama abalibiza ngalo bathi igqiba. Bathi iqhiba. Ya bathi igqiba umuntu nje ebishi. Moto nje lebishi. Okay. Kancane kancane nje bese kwayinto engijwayelayo ukuthi ebishi kuyantshontsheka imali iyaphuma. Even ngisho ama security abese nokungijump. Uthi ayazi into mfethu lo. Limgadini. Usuzoba inkinga makhona yena isada khona into lahlekayo noma lo bakuzokwenzakala sure. Ayisengazi ukuthi nje make wangena kuzoba khona umsindo. Kwahamba bangitrap. Yazi bangitrap kanjani? Batrap kanjani? Bra wami ke uzukhona. The time mina ngizongena la bangibukile lapha phezulu. Oh yeah. Vele sebeyibekile lento le as if ilahlile. Okay. Athi bana bayazi ukuthi babe lapha phezulu bayabona mina ngifika ngiyabona plastic wa spa nanejini eceleni angibuzi ngibekele ngisho into yokufaka phakathi bengithatha ujini uthatha ufake kule nto sure kale phansi ngwanyuka ngama steppies bra wami wabe usungibamba ama security that's how bese nga-end up nje yabo indlela abangishaya ngayo ngayitshela nje ukuthi hayi no more indaba yokutshontsha washawa qonda hayi khona futhi hayi banginabisa hayi abakhumbula abakushaya ngaphansi yabona nje amaqakala ngoba phela ngase ngibathe ukubagijimisa kancane kuthiwa hayi ke ashaye zona lezi nyawo ngathi zona ezibalekelayo bangilimaza ngadecide nje ngayitshela hayi no yazini untshontsha nami mfethu yabo nje manje sesiyiphilela ngokuthi siphantele sicollectela amakani ama-cardboards yabo nje sami sokuqala iscript yard kodwa nje bethi untshontsha hayi bra wami ngagcina lapho nje ebishi ngishawa wagcina kanjalo my brother ke mfethu ake ngibuze nawe umbuzo engicabanga ukuthi umlali umbukele ekhaya une interest yawo usurvive kanjani la mfethu uma kuthiwa angithi uyazi sinale belief ukuthi umuntu wesilisa ekseni uvuka into yakhe ivukele unaye wena umuntu wesifazana uzona naye bafo ngiqamba amanga ngabona kuleli track esibhemayo linesikwele yabo alimdingi nje umuntu wesifazane bafo kahle ngizokutshela nje iqiniso linesikwele kufuna kube yilona lo ngendlela enesikwele ngayo ilona nje makwafaka umuntu wesifazane kuthanda kuba nzima because manje kuzofanele uphantele wena phinde uzophantela naye that's why ngithi linesikwele yabona so mfethu ubafo wakho omncane lo uma evukile kuseni wenza njani ke pho yabo nje la sihlangana khona ekitchen wayesazi naye sengibuzela ubafo wakho lo mncane sengisho lo ongaphansi kweblue lo uma evukile kuseni kuba nzima wona mfethu ukuze avuke uvuka if ungakaphi yabona basithi ukuzavuka uyavuka la ke siqale la uyavuka bafo uyavuka yena uyavuka kodwa manje uvuka bangabhemini kodwa mayengabhema yakhohle oh yeah so ukuze avuke ukubhema ngafike ngakutholi sure la ngikhumbula khona uthi konje kusenemizwa sure make ngabhema bra wami hayi ngizwa kahle my king so my king ngingezwe ukukhuluma indaba ukuthi uyabhaka yes uyafisa nokubuyela kuleyo mpilo yakho yokubhaka lokho okubhaka before wabhaka amakhwekhe kanjani mhlawumbe from ama queen cake up to wedding cake njengoba ngisho ukuthi bafala ike ngalibhaka ngizenzela mina from scratch because i-certificate sami ngasenza la eLamont saba 6 months so kusuke ngibuka ebhukwini ukuthi okay hayi snowball sifuna ukuthi nokuthi ama ingredient sengiyalenza kuba easy njalo but if ngingathola i-second chance mfethu kube khona mhlambe ongidonsayo ethi cela ukusiza mfethu nga-appreciate ngajabulela kakhulu lokho mfethu any kind of cake nje le ngoba ngisho ukuthi snowball muffin khona lele no cream phakathi long donut wonke lama cake up to wedding cake bafuna so ngibuke ebhukwini ibhuku elingitshelayo nje ama ingredient ukuthi bese kuba isitofu ke phela bese ziyakhala okay that's it for the episode yanamhlanje no my brother la sisitshela kabanzi ukuthi usuke from eqaleni up until manje sitshela nanokuthi usafisa ukubuyela abhake amakhekhe
So make sure bafethu ukuthi lapho emakhaya you subscribe, you like,